Senamukela kuhlelo Imbeleko, igama lami nguZoleka Mdakane and ngihamba no. Usizo Adlomo. U-Ayanda wamaLevi Sibongo lo. Siyanamukela. So njengoba nifikile la kule event, mhlambe ubani umlandeli wenu enimzele la? Oh, kusho ukuthi hayi mina ukuza kwami lana ngizobona umfana webhovu uSimiselo. Ngumlandeli webhovu omkhulu kakhulu. Hayi ngihambisana naye umnewethu sonke size ngosimiselo la. Oh, okay, mhlambe yini eyenza ukuthi nilandele yena kakhulu uSimiselo? Cha, into eyenza ukuthi sisilandele na kakhulu umfana salandela kakhulu ubaba wakhe ibhovu ladiyadi. Naye masimbona nje vela sikhumbuza ibhovu lesithi. Ibhovu nje uqala nokusuka. Hayi cha into engayisho nje into esenza ukuthi umfana simthande ngoba sasithanda ubaba wakhe and siyafisa futhi umfana angene enyathelweni likayise. Qhubeke naye ebe inkosi yamaskandi njengobaba wakhe. Philippi ingoma yakhe enithandayo? Oh cha, ingoma zakho umfana noma akabe umuntu onesikhathi eside efikile emculweni. Kahle kahle nje ngisho ukuthi usaqala kahle kahle. Kodwa nje kusuka manje kuya le phambili. Sizomeseka thina ngayo yonke indlela njengomfana webhola. Siyabonga kakhulu ke. Yini ke mhlambe ningayisho kubantu ababukele lo hlelo? Cha, ngathi abalandeli balolu hlelo bale TV bengaqhubeka nje beyisupport beyifollowe kizo zonke izinkundla zokuxhumana la ezokutholakala khona ngoba isilethela izinto ezinhle njengalezi ukuthi sazi kabanzi ngamaqhawe ukuthi khamba. Hayi akukho sengakusho okuningi nje ukuthi nje ngibonge ngidlulisa ukubonga kulolu hlelo. Ya umfethu hayi uqedile ngayo yonke inkulumo bengizoyisho. Siyabonga kakhulu ke. Abekho ubangane